Mkhokheli uMakhoza Mchunu wasesihawukele eThempeli. Sizomcimelweni kamama uMasitholo ogana kwaMkhamisi. Sithi uNkulunkulu akabe naye umcimbi uhambe kahle, ungabi nalutho lwenzekayo olubi. Ngiyacela kakhulu ukuthi naye ayiphathe kahle lo mama emsebenzini lo esizomenzela wona. Ngibonga namakhosazana entethelelo njengoba ezile eqale lento yinhle, siyayithanda thina, siyayithanda nje impela. Mina nje Mkhokheli ngiyayithanda, benze kahle, bazosifundisa nathi ukuthi wenziwa kanje, umcumelo wenziwa kanjena. Ngiyathanda kakhulu baba, ngiyabonga. Nabasihambele nje ngiyababonga bonke abasihambele abantu ukuthi uNkulunkulu akabe nabo noma sebaphindele emuva baba. Sanibonani, nguSenzeni Khumalo, usihlalo wentethelelo lase-East-Rand. Sila esihawukele eDuduza enkonzweni yomcimelo kaSarah Sithole. Siyabonga umsebenzi omuhle wenzakele, abagcotshwa abaphumelele uzosixhasa amabandla namakhosazana entethelelo akhona bonke ninabasha abazile uzosixhasa emsebenzini wethu. Phakama kwami kube kuhle babengcwele. Ngiqale ngokubingelela ubaba umfundisi. Awumfundisi wami ngijabule kabi. Ngimbona engena sithe masithi hayi siyombingelela ubaba umlandisi wami nezinkonzo. Ngiyabonga abantwana bakwethu. Ngibonge nje amabandla onke akhona la ekhaya. Ukuthi uNkulunkulu inkosizwe ngibusise. Ngibonge kakhulu amakhosazana entethelelo kakhulukazi. Angazi noma usihlalo uMakhumalo yena ngisazi senkwehle. Ngibonge nasungula lo nisungula into enhle kabi bangani bami. Yazi nisungula into enhle. Sesizobona nje. Nangokuzayo phela nibe khona nasemshadweni. Bakwethu ngiyabonga mina kakhulu nabo baba. Ngiyabonga. Nakuba uMkhamisi. Lesibongo siyangidida lesi. Sibonga kakhulu. Nangumakoti lapha phambi kwami. Ngiyamcela kakhulu ukuthi umakoti hayi ngiphathe kahle ubaba. Ungamthethisi, ngiyazi ukuthi abesuthu bayathukana. Ungamthethisi ubaba. Nobaba amphathe kahle. Ngimtshela ubaba uMkhamisi ukuthi alande wesibili. Mawenza kuza ngapha sithando sami dlula. Dlula khona la. Yebo sithando. Ngiyacela kakhulu ukuthi ubaba umhlambi inyawo phela. Uyamhlamba inyawo nje. Awuqale namhlanje. Umasaje. Kungathi uma esina lapha emgidini abobaba bathi bheka lo baba lo ninsila ngapha emgogodla. Akasasho ngani kungakho ukuthi akamgudlungi. Mgudlungi esithando sami. Umphathe kahle, ungambheki ebusweni. Futhi ngiyanibona niyilenda nobabili. Ngoba uma ungathi uyakhuluma ubaba uyakhuluma, hayi lesi nje seniyabhekana nayo akasakubuyeli phansi. Ngithanda umuntu ophezulu, mina ngiphansi. Ngithi mangikhuluma ngiguqile kodwa Nkosi yami angisaguqi ngoba yamadolo. Mangikhuluma ngiguqile ngimbone kahle ukuthi ngithi nje kancane ngibuye ngibheke phansi. Lo zothi mafike ekhaya athi ngithelelela amanzi okuhlamba. Kumele ubaba umazi ukuthi fika ngoba nesikhathi amanzi abe seduze. Umthelela angangeni yedwa ebathroom ngoba uzoshelela awu. Akangene nawe. Hayi yedwa nje. Uthi hayi uzoyibona. Akangeni mangene mamqedwe umthelela amanzi. Nawe ungene ebathroom. Umgudlunge yonke indawo uzibone nebala ongakazi ulibone. Manje mawuzothula nje. Bathi nikhuluma isuthu kiwe
Iwe mathi tate. Mele ukuthi uyiwena mayeqala nje ngena lapha ebhavini. Umgudlumi. Angazi noma unayo i-tray. Isethi kababa nje engangeni nje ndawo. Hayi ukuthi hayi sibekele yasethi sibekele ubaba umfundisi. Spoon nje konke isethi yonke nje yonke. Futhi ungabeki i-coffee mark yodwa nje. Sesinjalo phela. Abaphuza la makomiti angaka. Faka nesosa lapho. Bonakala ukuthi uhloniphisile ubaba. Hayi ukuthi ngendlela wenza ngayo. Bathi uyafika ebusuku. Ngiyazi ubaba usebenza ebusuku wena usebenza emini. Isikhathi ubaba uba khona nawe. Uyafika uphuma emsebenzini niyaphambana. Aqeda ukuphambana bese ntate kitse dijo tsa hao mo le go king microwave. Jika kancane nje uqasishani baba nakho kumaya nakho ini ngisengilate emsebenzini. Hayi azenzele. Hayi akayibone naye nami ngifike kahle nje. Ha 50-50 ngisho kanjalo. 50-50 akuna 50-50 la kwaShem. Kumele umnayi wenze yonke into uyenze mntanami. Ungathi hayi na ngikhathethi. Ukhathethi boni? Ukhathethi ngikhathethi. Yini lo? Ngiyacela ke mngani wami. Ungasho ukuthi akazenzele, akuzenzelwa la. Noma ukhathele uyadinga ukuthi umbeke endaweni yakhe. Hayi kusizoze ngifike vuti Nkosi. Ngiyakhatha mndini waphana. Kinadlamini cha mashilwana chatete ngihadlamini. Siza nokusha temple. Kathaba ka ukamna to bana ausike Msotho. Jwale ha ke no bua Sezulu ke bua Sesotho. Hobane kereke ha se ya maZulu kereke ke ya Basotho le maZulu. Ni rabi kaofela ka rutile. Ngwaneso ke o lebulisa. Tsela eo kenang ho yona. Ha se papa le lebisi. Ha se papa le mtoho. Ho thata. Ho bima. Ho ya tjhesa, ho ya bata. Fela tshwarella nnake. Utise. O bontshe hore ngwana na Mosotho. Rona Basotho re kgantsha mkgwateng. Rona Basotho, rona Basotho re kgantsha. Futhi le ha re hata o ya bona ho hata charula. Hata ngwanana. Ira o fihla ile hore mme Matsale o ya loya, o loya haholo feta mme Matsale. O bonno o tsuwe ka 5, o ska tsuwa ka 5, o tsuwe ka 2. A ke mme Matsale o tsuwa ka 3, wena o tsuwe ka 2. O di phehele o qedira o ya tsuwa mme Matsale a fihle dijo se di lokile. Fela ntho e bohlokwa ngwaneso o ska kokota pizza. Hobana o ka ikokota pizza ba tswile kaofela batho ba tala naha. Re ne be re ba bona le rune re ne re sa tsebe hore ba teng. Nna ke Modimo ka re ka o thusa, Modimo a be na le lone ha mmoho le ntate o re tshwarele ntate hantle. E ska ra phoqeha rune re le bakhokhedi. Hobana so ho le hobe ho thikanta bakhokhedi bathi ngalowo mzuzu basho bayibambe dandi bathi kanti laba khokheli basebenzani. Basho bayibamba kanje kanti abakhokheli basebenzani. Waya abakhokheli banganilayi. Cha mfethu siphathe kahle mntakababa. Bekezele nje sisi kuyoze kulunge okukhulu. Mawubona ukuthi kunzima. Iba nekhona lakho. Kulelo khona lelo khulume noNkulunkulu wakho kuphela. Ngamtshela omunye umuntu ukuthi namhlanje ubaba ungishaye ngenqindi. Namhlanje ubaba utheni? Cha, iba nekhona lakho, kulelo khona lakho kwazi wena noNkulunkulu kuphela ukuthi uthini. Ngiyabonga Nkosi Vusiwe.